ake ngisho kanje, yiphi mhlambe i-event owathi uyihamba mfethu nawe wayibona ukuthi hayi sekukhona inqubekela phambili noma sekukhona okungenayo mfethu yabo okunjengemali kanje ukubona ukuthi okay njengamanje kusho ukuthi lezi zinto ze-content noma lezi zinto ozenzayo ziyakusebenzela mfethu empilweni? Ngaze ngikhuluma iqiniso, amaningi wesigika mahhala. Bekumahhala nje, mhlambe imali esaqala ukuyithola kwezepolitiki. I-content lento into esukuyiphila ngaphakathi kuwe, kuyinto esingaphakathi kuwe esadlova esikoleni. Kwasho ukuthi wakubhala ama-test ngalolo suku lolo. Shuthi ngibone ngithi Dlamini yazi nasi isikile esolonjani esingashishana. Ngoba sifunde emaklasini ahlukene noDlamini. Noma senze ugeneral sifunde emaklasini ahlukene. Uphatha ifoni esikoleni. Umuntu khona umuntu ozohamba osemcimbini ozosithinta ufike ethi madoda sekusikhatheni songena ozoba connected no DJ la. Mase besho ukuthi ayisesikhathi songena ukuthi hayi angijayingajampisi lapho ngoba ngangifika nje njengomuntu mhlawumbe abo ngathi ngizocela something kuye noma uzokhuluma futhi yadingakala kodwa ungaqala uphume yimi engizophuma kuqala then wena uzongilandela yabo mase ngiphumile uzongilandela uphume nawe ngathi uyagula yabo efike to run bese mayiqeda to run bese hayi lalela ndoda ngizokuthola